Lihle the poet usonkondlo ngamandla enkondlo bathi ngimbonge esikondlo mase ngipimisa zona ziyaphilisa. Inhliziyo yami miyeka bakuphucanga yena usikhethela ukuhamba. Mdedela uzomthola nawe uzokuthanda musa phela ukukhala. Ngiyazi ube yikho konke kuwe kodwa ke wena ubanga yikho konke abekufuna ingakho ekhetha ukuhamba. Awunabhuthi iphutha ngakuyo kuyeke wamthanda abe azi ukuthi usazohamba. Musa ukungifuna yena kusasiyo wakho sethola uthando lusha lapha ekhona bona. Ngicela uphole ngiyakuthembisa sizomthola nalolu thando esilidingako thula. Phela labantu esibathandayo ibona kanye singeke sakwazi ukuba nabo nomphele empeleni. Inhliziyo yami miyeka bakuphucanga yena usikhethela ukuhamba. Mdedela uzomthola nawe uzokuthanda musa phela ukukhala. Kona bekumnandi eselana sithandana bungaze ufunge soshadana. Izinto abezenza bengabonisi nakancane ukuthi ngelinye ilanga uzohamba. Injabulo ebidalwa uthando phakathi kwethu ukwazi ukuyifunda ibhalo ebuseni njengamagama. Ukuthi wayeka nini ukungithanda namanje kusasula imibuzo engenasipendulo kimi. Noma mhlamba ukazi wangithanda besola uzenzisa ngenhloso yokudlala kulungile uma kukujabulisa. Kepha uhlale wazi ukuphuma kwezinyembezi ngenxa yezenzo zomuntu kuhamba nesiqalekiso. Inhliziyo yami miyeka bakuphucanga yena usikhethela ukuhamba. Mdedela uzomthola nawe uzokuthanda musa phela. Into edala lobuhlungu ngaphakathi ukuthi kibo bonke abantu yena ovezane wangijikela. Ngenza iphutha lokuthemba ungathembisile wena. Ngenkathi uqala ukungitshela ukuthi uyangithanda benginganakile. Ngoba ngangihlushayela uluthando enginalo ngayo kwanzima ukubona ukuthi emehlweni sengivalekile. Phela siyayisingaboni noma sesitshelwa amanga ngoba ekhulunywa labantu esuke sibethemba. Kodwa nawe inhliziyo kumele ngawafunda mhla uqala ukuphuka lemuva. Ukuthi uthando seliyafana nomdlalo webhola noma inini uyahuzuka. Inhliziyo yami miyeka bakuphucanga yena usikhethela ukuhamba. Mdedela uzomthola nawe uzokuthanda musa phela ukukhala. Ukethu ukuyishiya lento esinayo sengilwe kangaka ukuyigcina. Bengibaphikisa uma bethi uthando lwethu liyafana namaziko. Bethi ngumlilo wamaphepha kungekudala uzocisha ngibazile. Kodwa kusenande isikhalo sishiye kule nhliziyo ngizosiphesha lamanxeba wona ngelinye ilanga azophola. Noma kuzosala isibazi ezolokhu zingikhumbuza wena. Kodwa nginethemba ngelinye ilanga azophendula umhlobiso ngawe ngizokhohlwa. Inhliziyo yami miyeka bakuphucanga yena usikhethela ukuhamba. Mdedela uzomthola nawe uzokuthanda musa phela ukukhala. Belwanele ngiruthando mnike lona. Belwanele